guys, again I come back. Yeah, I come back. Awukho bandla kutheni ngizongitshela ukuthi ngisazohlala isikhathi ngingabi live, ngizohlala isikhathi futhi ngingaphost, ngisazonyamalala isikhathi kodwa isikhathi ayikho sure, but ngizobe ngikhona ku-social media. It's just that ngizobe ngingasaphosti as usual, ngizobe ngingasabi live ngendlela ebengijwayele ukuba live ngayo. Iloko kuphela engizokusho. Hope you guys are okay. And what? I'm going a travela. Sengimele ngekhaya again because I lost another family member. As much as kubuhlungu, ile yaqhubeka, I guess. Yeah. Ngiyabona compliments guys, thank you so much. Azothi ngizizwa kanjani? Akukhaleki. Hopefully ngizoba right. Okubalulekile manje ukuthi kushuthi kumele ngizame ukufunda because I am writing kungekudala, so yeah man, azi nokuthi ngenze njani, yazi inhliziyo ibuhlungu kakhulu kodwa manje akukhaleki, inkinga yami leyo angazi ngenze njani. Because bangitshele last night vele bese ngithi ngiyalala, usisi wami bayangithetha bathi shoniwe wara. I guess it is what it is. Yeah, I guess it is what it is because ngizokwenza njani. Ayikho into engizomisa ngayo. Kumele ngifocus esikolweni, kumele ngiye ekhaya. Yeah. Yes, I'm a little bit distracted by whatever that happened, but it's beyond my control anyways. So yeah man. Anyways you guys, let me take a nap. So yeah, angicabangi ngizophinde ngibe live futhi, cha. Kodwa mhlambe intambama mase kuvuma, angazi mase kuvumani, mase kuvuma inhliziyo kushuthi ngizobe sengiba live-ke lapho. Kodwa nje okwamanje anginayo ngisho energy yokufaka izinwele, vele ngafaka iduku mina nokuthi ngilokhu ngiyimpintsha.
ngama-hairstyle. Angiboni. Osukwini nje namhlanje ngizoyivalela la endlini, vele abantu bala endlini abanye basesikoleni, abanye bahambe ekuseni, they went back home. Then abafana bala ekhaya angibazi ukuthi baphi, bangishiye ngedwa-ke nendlu yabo. Ngisele-ke mina endlini engeyona eyami, angazi impela ngempela futhi ngisele ngedwa. So ngivukile ngaklina, I think ngiklina around 8 because ngo-9:30 bese ngiqedile ukuklina. Then ngahlala kancane, ngadla, ngihamba ngayogeza. Sengizelela ukuthi ngibuyele engubeni. It's gonna be a long day though, yo. It's gonna be a very long day for me. Yebo, nina kubuhlungu ukushonelwa ya. Angihleki ngoba ngihleka, ngisalungiselela ukukhala. Ngisalungiselela ukukhala strong. Because ngiyazazi vele ngiyatetema, ngizobe sengikhala nje kungekudala. But okwamanje yabona ngisanembuzo lo ukuthi why? Because why? Kodwa ayikho vele umuntu uzophendula lowo mbuzo. Kuzoba right though. Buya. And bengikhuluma nomama khona manje nje, and she tells me ukuthi anayo imali yokungisa ekhaya, shuthi nalo mngcwabo uzongigeja futhi. But as long as uzobe khona abanye mina, yeah, shuthi bezomela nami uzobe ngekho. Because nami nje empilweni angina-source of income ngingu-NSFAS. NSFAS ngena amanhlende, ingabe bekudala ngidlulile lapho. Mara ngizobona, hopefully ngathola umuntu uzongilanda angihambise aphinde angidlulise. Ngiyadinga nje ngiye ekhaya. But into engisitrisayo ukuthi last time ngiye ekhaya ngangiyongcwaba. This time ngiye ekhaya ngiyongcwaba futhi. Ngaze ngamncane. It is what it is. Yeah, it is what it is. Ayikho indlela yokucontrola le nto leyo. Nama-emotions ahlangahlangene, angazi ukuthi ngenze njani. Wabona, angazi ukuthi ngenze njani. But isihloko sengoma vele uhambe by Mlayezo no-Sweet Wodwa. Bye bye, guys. Okay. What color comes to mind when you see me? Red, right? The color of love. Of gold, divine. Ngiyolala manje. Royalty. It takes more than one color to define us. Around 2. Shades of summer in Ecto.
Around 2 then khiphe engizopheka kuzodliwa ebusuku then so uyaqhubeka ngaloko kube sebusuku ngilale bandla. Angazi ukuthi ngehla nini. I don't think ngizoyehla futhi and it's okay. Akusizi ukufosta bra, like akusizi. Honestly, if I can't, then I can't. Sengizobona ngoDisemba ekhaya, I guess. But I truly really don't want to miss the funeral. Because manje senginosise something ukuthi sizosala siyingane ekhaya because vele ubaba washona, ugogo ushonile this year, nami nomzali ushonile manje, and bekuyibona abantu abadala besinabo ekhaya. Abanye vele bahambile bayasebenza, abanye bahlala emizini yabo. Umuntu omdala osesele ekhaya right now ubhuti wami omdala isidlo. So yeah, with that bad. Uthi ngikhale sizobathina bafana, engayilinda le ngoma empilweni. Uthi ngikhale sizobathina bafana. This is a good collab. Smirnoff no Nomfundo. Best. Get it best of ngadlala. I'm trying to cheer myself up. Hey. Because ngiyabona ukuthi mangahlala la ngingakhalisi umculo or ngingenzi lutho, ngigcina sengikhala and angifuni. Ngiyoze kuphela inyembezi ziyaphela imvelo. But yeah. Khuluma nami tu. Mara ungaphasi ngiyavala vele. Ngiyabonga abantu laba bathi ngimuhle noma nje nginje. That's ngiyabonga. Hey, bafethu ngithe phumani ngizovala live. Anginazi ukuthi niyaphi. Ngicela ngempela. Like hey kabhora.
ma like ungahlala ubedwa the whole day. Phela mina vele mangila nginabangani anginala ngizothi athi ngiphume ngisaya kuphuma ngihlale ngihlale la 24/7 unless bangishine esitolo noma Shoprite noma ke ngithi ayisike ngihlale epark yabo. Mani ulive yariposteka hayi ngibona imkhuba ke la. Can I be your friend? Ifanele nje mina ngiyi-fake friend ngiyadlala. I think abangani laba enginabo ba-right. Hi John Banda, ngiyaphila njani ngobani? Five minutes to go. Vele sengikhathele ayikho into engizoyisho vele lana but ngizonyamalala nje mhlampe ngisazongiswela iviki lonke leli ngaphandle kokuthi isuke ngiboleke kanje. Mangiboleke kanje ngiyawuvululayo but ukuposta nje ngisazomisa. Hayi guys, vele umuntu ongishuthayo sasekhaya namanje afune ukubuya. Mara uthe uzobuya Sunday, I hope ungitshela iqiniso. Sabona amagesi. I don't think lawan bayazi into abayenze kule ngoma guys, angeke. Angeke. Bengizayike into nje manje nayo kule ngoma. Hey isivali. Angisazi ukuthi siduphi. Kodwa bekulungu ngifikela ngasiboni. Ngihlezi ucabanga nje ukuthi mangicina ngizosicula. But ngize ngiqeda ukucina ngingahlangananga naso mhlawumbe ishisa ngiklini kahle phela mangazi ngihlangana nezivalo. Highest possibility ukuthi khona wasibona wabona ukuthi useless waflash. Anything is possible kulo muzi ngitshela. Nami nje mangibona into yomuntu ngibona ngathi useless ngifaka dustbin. So harsh on my skin and it doesn't remove all my makeup. Next to Garnier Micellar Water, it cleanses. Ngiyabonga umkhubane performing arts. Hayi yenzo somkhulu.
Nawo lowo mnyango futhi unomsindo unnecessary. Angigibele umbhede ngakithi. Noma zolala khona esofeni vele kupholile la edala ngoni. Ekamereni ngathi sesihogweni. Kuyashisa ePretoria guys. Hayibo. But I'm sure kushisa yonke indawo shela. Ngoba ngisho uma ngafika ngaseSoweto ngifike ngicomplain kuyashisa. Uma ngaya ekhaya ngifike ngicomplain nakhona ngithi kuyashisa. Kuyashisa. Namhlanje masikandi ngidlale kancane ngivele proud of myself shela. Ngoba masikandi mina ngadlalela ngalonke. Futhi nje ngingelandaba, angiphelelwa. Relate. So nje kuyayifanela-ke nje la yimi angirelate nje. Imani lento ngempela yokulokhunja yokuthayipha kanje uma uthi baby ubhale BBE nisayenza anifundi shame anifundi abhora lento le type akuphelele type into ngibona ukuthi uthini ubhino uyabhala noma wenze njani type into ngibona ukuthi uyabhala kodwa nasesikoleni ungabhali kanje. Khona wathi ngikushela ngabala wenza kahle. Ngoba ipani elam futhi ipani igcotshisa amafutha afanana. Shanje ngepani angazi ungahlanganele. Sebenzise ifilter lomuhle kanje. Mina angazi ukuthi kwenzakalani la. Shuthi le phone engigezayo. Because angibhanga filter manje. Yabo? Akuna filter because kube ngine filter kubi kuyasuka but akuna filter. Nje angazi. Kodwa ngisho mangabe ungibone kanje ngawubona umehluko. Isiphone vele iyagezana abantu. Filter insuku zonke. Shuthi nginjena-ke. Buzani yena lokuthi nginjani uyangazi. I think ngilambile. Ngikhumbisa ingane yami. Shame. Sisamuda wenza amashubu. Wesandile ngathi saxawa ukuthi kumele ngiye ekhaya lapho ngino-00. Angazi ngibisa kanjani indaba yami nokungabi namali. Awenze ngibe le mali unless ngithathe kuwo or ku-plate-ke mase sibhadalela ukuthi siyafunda. So njani manginemali suke ngingene ngephutha noma kusuke khona ngiqambela amanga something imali. Otherwise angi-broke ngiyabukisa. Hello, Stormax. Angazi noma ngizosingivele i-rush yini, angazi.
nginamaqhubu angakanani lokushisa engingakwazi ukuqhamukazi isazodila nami sami angazi ngoba kusase-spring angithi guys ya ekhaya kuse-Newcastle yini ngifuna ukungihambisa lapho ngisazobhala ngizofocus-a mara next year ngathi ngizobe ngimthwala omningi shame hayi kabi ngathi sizophinde sengikhalele futhi kodwa wena this year lo nyaka usale usuphela bandla ngizwile yazi ngizwile azikho nje indaba ezinhle engisayitholile this year no not emagadeni nkosi yami ngihlala eBlackbush mina manje indaba ya-Friday eyi mina ngazi Friday bafethu angazi kahle kule viki lime kanjani ya angikho sure nje sekunakala khona kushuthi but bengafisi ukukhansela angazi futhi nina ekhaya mfethu abangitsheli yonke leyo nyokadeni but uma ukuthi bazofihla this week nabo-ke kodwa-ke indaba yami isesayeni sasamele ngiye ecampus ne ngiyosayinela ama-marks Thursday I have 2 classes Friday hayi makuyile viki shuthi-ke I'm not going along ngiyabonga dlala sawubona hello my friend hello I guess sawubona ngiyazi oka ngiphethwe nayikhanda I'm sure alisebenzi vele alisebenzi Hi Sankani. Hi Brian. Sanibonani baqeda kujoin. Bengithiwa ngaphasi ngiyabhala. Manje ngoba ngila sendibeni naloyo half-past wakhona. Ingephi kunjani Sankani? Thanks Lina ngiyazama ukufunda amagameni ngiyahluleka. Ibi nopeperezayo phela sengikhulume kakhulu angibonanga ngusafasi ushaye waze wangena. Abangifolowile ngiyabonga kakhulu futhi. Angisendele ama-roses. Angisendele nje ama-roses noma ngaba u-50 ningenzi lento. Ningigide nje nami ningenzi umuntu. Okay, lento bengingayikho buhlungu but hayi bengiyikhokhisa.
Ngithe baba yini bandla? Kunini ngivalelisa? Kunini ngivalelisa? Inkinga yami ukuthi mangifuna ukulive ayikho into engizoyenza ngaphandle kokuthi ngilive. Yona impilo yami ngiyavuka, ngiyaklina. Sandile na. Mwa. Ngaphandle kokuthi ngiyavuka, ngiyaklina, ngiyageza, ngiyadla, ngibuka i-TV, ngiyalala. Ngiphinde ngivuke, mangivuka ngiyapheka, ngidle futhi. Mangivuka ngiyadla, ngipheke, ngiphake, ngikline ekhishini, kudliwe. Ngikline ekhishini futhi for ebusuku, bese ngiyalala. Le ngoma ngishaya ngaphakathi yezwa. Ngoba ngithi angikakaphoqi umuntu lana. Lapho sicane ngivalelise ngihambe. Uyangazi. Angaze ngikuphoxe kodwa ngithi wena. Sewukuthi ngisho sifa kanjani nale. Sewukuthi mhlawumbe nawe ungixasulile. Mangiphoxa vele ngizongixasulile. Because umuntu ngiyamxasula bo. Yazi nawe ucasula umuntu. Ngisho umuntu engenzanga lutho nini umuntu ngiyamxasula. Nimnike nje isicefe sakhe mahala. Lapho isicefe ngisithanda ngempela futhi ngoba ngasibangeni umuntu ushisa ngisifune kumuntu. Uma ngizaya ngisicefe-ke nami ngizovela nge-attitude yami engisuke ngazi ukuthi ngiyithathephi. Yize uma kuthulekile le ndlela ngathi ngisemngcwabeni into ezosho i-speech. Nokubona makuhamba ugesi. Ngivele ukuthi ngishone makuhamba ugesi because i-Wi-Fi iba off and mina makungena Wi-Fi ngihlale nazo kusuke ngena data. Ayikho shana kwami ngizolelela manje but ngangayizwa last year but ayimemelanga yonke upage guys ngizwa ngibiza right lo sisi wabantu upage wayepostile le ngoma le kwasho ukuthi mina ngiyayithanda but angikaze ngilele kahle hle. Waphoqa umngane wami ofuna i-hub same time. Yo! Unebhadi umngane wakho. Phoqa yini? Awunebhadi yo. Unebhadi libi. Cha unebhadi. Ungixolisele bandla ngabe ngangene yini. Kodwa sho isikhona into wrong ayisho yini because angivele ngiphoqa umuntu mina bakithi. Angivele nje decide ukuthi okay, namhlanje ngiphoqa cha. Kuya usuyenze or kuya usuthe. Iyadabukisa le ngoma ubona ngesihloko. Hayi
ngathi ngiyayisola. Yeah, ngiyayikhumbula. Ngathi ukhona nje la, hayi bye. Uvalelise la ngoba phela ngifuna ukuxolisa. Ngifuna ungixolisele, maye khona la ngiyaxolisa. Ngokugcina ngizomxolisa, ngiyenzi leyo nto mina. Ngoba ngiyazi abantu bahlale besukela mina, kodwa futhi yimi ohlezi exolisa. Oh, I remember le ngoma le. The time kusanele nto le. Kusane GBV, like the time ining. Yeah. The time ining. That's when I heard the song. Hi guys, sorry I come back. Ifone yami kade ikhala. So mangathi call obvious. Yeah, but sengibuyile ifone yami futhi overheater. So niyabazi-ke nani ka-April bathi yangazi iPhone ithi cool down wara. Shi sengizoyilinda ikhule down loko kwakho. Lamafoni abelungu. Ngisho ngathi le ngoma iyadabukisa le. Okay. Sekushade ukuthi ngimamele ngifaka ama-headphones manje. Ngizoyizwa kahle ukuthi iyaphi. Ama-lyrics, hayi nina. Nginjalo-ke phela mina. Why udla ngama-half? Angazi bathe yiphi edliwayo, angazi noma ile la. Yeah. Hayi efrijini le la. Nami ungitshele namhlanje kuseni. I think ngiyayithanda le ngoma, yikho sure.
ngizodecide kahle. Sazolalela kahle nje ngihleli ngingonakele lutho. Ngilalele ngedwa nje. Ngibona ukuthi ngiyayithanda vele. Kade befanele uNcanthuli wathi nje u-anti asewulele. Bese ikhanda alisazulu imali yasinda ngase ngathatha ngilibeke phansi. Ngisho ngisindwa nayi lento la le ama braids lesifuse futhi odambe ngasuka ngani ngoba kube ngiqhina straight up ngavala umlomo. Mara mangixoxa kanye ngiqhina straight up vele or straight back akhaqhanini. Awubafuni? Awubafuni ekhaya lakho? Ngiyabonga guys, amashiya ngiyawenza. Angiwenzi but ngiyawa controller kuphela. Uzoyidla nani? Nesinku? Ungawisa amakhabethe ebhuti. Awuthanda ngizoyitest. Le yama la ushonile. Let's go taste. Yabo le one mistake. Ngiyatshela. Ushonile. Uma ungahlafunanga kahle la. Abangifuni ekhaya lami. Abangifuni ekhaya lami. Oh. Uyothola endleleni. Abangifuni ekhaya lami. Imnandi kodwa acha abafani. Imnandi kodwa inkinga nje imuncu. Awusidla nani sengoba? Ngizogibeza irama. Right Ngikhaya ngizothingiya abangifuni sengifana nentandane mina angithi ekhaya ngizothingiya abangifuni Hayi ngiyamuzwa mina lo bhuti. Mina lo bhuti ngiyamuzwa ngazi ngani. Hayibo ubhuti yini lo sis lo ngcono yimbize igama lakhe. Angikwazi nokulibiza, angazi noma u-imo noma ubani. But yeah. Ngo-12 siyalala guys, ngo-12 siyalala. Wonke umuntu ola kulo live ngo-12 siyolala ne. Ngisho 12 wamanje futhi. Nizongijoyina siyalala. Mara ngizovala vele live ngo-12. Kunini bengizovala ngo-11. Angazi ngadakwa yini. Alo khuluma kakhulu engingakuqedi. Abangifuni ekhaya lami. Abangifuni ekhaya lami. Bakunesilungelo
Hayibo, ngithi ngikhaya ngizothi ngiya yabona Zimele uyosindela ukuthi i-comment yakho i-flagged. Bengifuna wonke umuntu ayibone lamanyalo wabhale la usek lezi ngiyekhaya ngizothi ngiya abangifuni lento engenza la ngiyariska ngoba abelungu bala next door baneyinkinga ke namaZulu banokusuka nje beze la endlini bezothi your music is too loud. Cabanga, your music is sihlala kwakho ubufuna nemnyango wami uzuza ukuthi music loud ubufuna ini emnyango awuhlali ngane endlini because I'm sure mabehlela endlini yabo ngale awuzwakali lo msindo but ngoba uzosuka ufuna into bazosukela ngabana usingabezulu bazofika bemela emnyango belalele bese bayangena and into senginotisile mangidlala Beyonce la abasho ukuthi music wami loud angidlale labo bhuti labo mapiano mangidlala umaskandi ngizobesa abanomkhubo wokungagokoti bavele bavule emnyango balunguze iho nina ngibazovula emnyango ngibanembe ngipani ngithola ngekho right kahle emoyeni ngiba hayibo uyanini ekhaya kini bhuti wena uzamthe yabuya ngesonto hayibo uzowenza njani ngoba nesekhaya kuyabhoreka nje kwabuya uzama nami ngizobuya ngiyahamba vele kusasa mina so 4 o'clock bafayini nibe nosuku oluhle stay safe stay blessed bafayini kanthanda kakhulu see you guys another time maybe today maybe tomorrow but yeah whenever or maybe next week yeah bafayini